Shisa umoya senzele unalo into oyifunayo vele ulela sanana nayo. Hayi bulaba wajola azi lezi imbungulu kade vele mina ngayibona. Awe guys, awe ngitshengiseni, wozani ngitshengise, wozani ngitshengise idaba manje ngasashintshike ikhamera babonini noma yimina kuphela. But anyways, okay guys, so I'm doing my own makeup today. Okay, I need a brush as well. Ngifuna ukubona ukuthi nami ngiyakwazi yini ukuba i-dependent girl. Akasejoli wemali lapha. Hayi. Awe ngathi nguBettina manje. Ngathi uSister Bettina. Okay, angiqale ngelilodwa guys, yabo. Ningahleki, yabo, cause uyothi vele uyahleka kanti something is coming up, yabo. So don't laugh. Awungeke amashiya amangaka owenzayo. Khuleka wena. Themba mina, yabo? Themba mina. Into zami-ke mina vele-ke lezi. Into zami-ke vele, yabo, into zami. I wonder ayikho yini indlu yokuthi bahambe bayojola lapho. Njengoba usubabona nje bejola emakhoneni. Hey. Yonke into efunayo.
Guys, ngeke. Kanti makeup niyenza makwenze njani nina bantu bantawethu? Ngeza naye ngithi lento. Khululekani nina. Bekani kuyo Jehova uba na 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 ni no na ne na na ne ubaba wami teka itafu phambi kwezitha zami. Ayi ezicabanga ukuthi mina angikwazi ukuyenza i-makeup. Lalelani. Phambi kwezitha zami. Ayibo ngihle ehe. Kodwa-ke nani-ke ngeke nize ningiblame ngoba mina nginasibuko-ke. Kodwa makashane cha yini angithi ngenza into e-right la elungile. Oh baba ngiyabonga awudeka itafula awuphambi kwezitha zami ngihle oh baba ngiyabonga ebunzimeni uhlale ngumncedi wami yehe uhamba nami uhlale seduze kwami ayi noma kumnyama elukukhanya kwami uyabonelela uYehova ubaba wami. Hey, ayi manje sengizohlala ngithi get ready with me guys as I'm doing my makeup. Hey, angazi nini. Bukani, trust the process. Oh my word. Hayibo guys, nganigcina nini-ke phela-ke nganigcina nini? Hlobo wami sanibona ninjani?
akho need ye-makeup kuwe natural beauty. I do want to believe that. At some point, I don't want to believe. But, okay, I will believe. There are some events, guys, that would need me to do makeup, yabo. But depend by makeup ndiyenzwa ngumuntu onjani and lo muntu uzokhupha into emfanelayo na, yabo. But like nake, I'm not a full face bead person. Like ngathi ndingenza something that will just be simple, yabo. Like i-eyebrows zami zibe ncinci, not laa nto uba zibe nkulu, yabo. And then just touch up, yabo, apha with some very small lashes because I already have lashes. And then i-foundation andithandi mna uba ndiyifakwe because it makes me too white, yabo. Mhlampe noma ndifakwe i-powder just nje, yabo. I like something simple, soft glam, yeah, you can say. Just something simple. I don't believe in the fact that I am funny at all, yeah. But like, yeah. I'm so hungry, guys. Yo, every time I eat and I eat and I eat and I eat constantly and constantly and constantly. Sibahle natural beauty. Yeah, you can say. Akuthi ayikufanele awujwayelekile. Oh, bewunyamalephi? Mthatha. NgoDisemba Mthatha. Benginganyamalelanga, guys. I'm always here. Every day I'm on TikTok. I don't post. I just look at posts zabantu and just keep quiet, lie down on my bed, ngilale, ngivuke ngidle, ngigeze, ngiphinde ngilale futhi ngivuke ngidle, ngigeze, ngikline ngalelo suku lelo, ngenze sparkling cleaning la endlini, ngilale, ngivuke, yabo, something like that. That's just my lifetime routine right now. TikTok analento anamandla wako. Awumithanga tsho nje utya kangaka. Maybe, I don't know. Maybe I might be. Maybe, I don't know. Hi Sibonelo, ngiyaphila unjani wena? Uphi ubaba umshana? Usemsebenzini? Why we have missed you? Oh, that's so sweet. No, guys, no. I don't think I want to continue with this thing of being a content creator. It's boring because sometimes when you want peace... Because sometimes you are pregnant. Oh, as I was saying, I miss you guys too. I think she's pregnant. As I was saying, guys, I'm not interested in being a content creator because at times they get to do things, yabo. But guys, I sit here like for the whole week. No town, nothing. Just going outside, come and ngeze, phinde ngene endlini ngiclean indlu yami, ngilale for the whole week. Uzobona the following week mengiphuma ngihamba mhlawumbe ngiya town and I meet people saying, "Hayi bona ngumamshana." I'm like, oh, konje. They know me from TikTok. Like, I always have that thing, and I'm like, yo, it pisses me off. I no longer want to be known. That's the thing. Like, yeah, that's the thing. And Rutando, guys, no trend. I no longer have the love to trend, to do things. Yeah, but I no longer have that. So,
Hayibo Angel asoze phela lo people. Yeah. Yo. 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 On the sinus, yeah, but it gets worse when I'm sick. The thing is, angeke sisakwazi ukungakwazi. That's the thing, yabo. That's the thing. So once you get to this point, uzbophelele, and now you need to try and participate, yabo. Cause like today, I had to make like maybe like 2 videos before I go live, yabo. But then, yeah, I bandiziphakamisile or anything. I just no longer want to be known. I'm fine now. I'm okay. But then I can't change it, as you are saying. I really can't change it. So guys, what am I going to do? But ansenayo shemi energy at all. Your poster, your live. I no longer have that energy. Ubuyise nini izinyo lakho kudala uzobe ukhona kwipati kancane. No, qhubeka sisi uyiphethe lento. Kutheni yakho iprofile ingekho purple? Just go with the flow, Chomi. Ngobani? Not you just spending nothing like that, and it's not a bad thing. It's not a bad thing, vele guys, with me, Tar. It's not a bad thing. It's not a big thing. Like even now, maybe the meaty, but like it's not a bad thing. It's not a bad thing. Lo mntana somkhulisa sonke, guys. Sonke as ikhantri. Ninibonile ndijola phambi kwenu. Nanibona ndiyithanda ipera iseso. Akekho umuntu ondikhuzileyo. No one warned me about the consequences. So that means sizomkhulisa sonke lo mntana. Sonke. Ninoxanduva, guys. You have the right. Uba nithenge ipampazi, uba nithenge iwipers, uba nizotshintsha umntana xa ikakile. Nonke nine right omkhulisa sonke lo mntana ngowethu kahle kahle. Kodwa if ngimithi then nizomkhulisa nonke lo mntana sonke kahle kahle, yabo. Njengoba nje usulilahla lana ku TikTok, hayibo awusukume sikubone. No, yabona ke manje manifuna abantu basukume. Ubani ukhantri? Inina Siviwe, inina. Ningibonile nina la ngiwumuntu mina bengiyilungele kabi na intombazane ezilungele kabi ezithandela umzulu wayo ilunge kabi nje. Nina nangeka ngamitha. So that means nina ninoxanduva la. Sewusiphendulile mntase umithi nyani and sizomkhulisa. Xa usithi sonke utsho nami ngisho wena kahle. Hi Noxy, unjani? Awundiveze ntoni? Wow, what is it that I should show you guys? I can't stand up, guys. I'm disabled. I can't stand up. I can't do anything. I'm disabled. Andiyazi mina lento niyithethayo. Andiyazi lento niyithethayo. I don't know. Now you be asking me, are you pregnant? Hey. Andiyazi lento niyithethayo. Andaba niyithatha phi. You see, that is why I no longer post. Susingubo ke. Hayibo. Hayi. Ngisuthi nje mina, ngisuthi ngiqeda ukudla manje, ngidla ama-Doritos, ngadla ubanana, ngidle yonke into, ngisuthi.
Kade ngidla nje la endlini ngisuthi. Ngizoniphakamela mase ngilambile-ke senginefiga-ke. Hawu. Hhayi-ke, yenu-ke leyo mina ngithe ngisuthi mina. Ngithe ngisuthi. Ibele lenzeni-ke manje-ke bekuyikhala-ke manje sekuyibele. Ave nibona yonke into. Hhayi ngeke hhayi. Oh, nifuna ukubona i-hairstyle yami? When are you going home, Mama, to Eastern Cape? No, angiye ekhaya. Angiye ekhaya nje ngizoyihlalela la. Uthe ulambile wena nje, hayi mamshana. Yazini ngihlezi ngilambile namanje ngilambile kodwa ngisanda kudla nje. So khulume isiZulu. Hawu. Ubani ongazi ukuthi ngikhuluma isiZulu? Ngoba umithi so awuzogoduka. Ngimncane kabi mina for ukumitha. Ngimncane kabi. Umugqa. Ngeke ngimncane kabi mina. Ngimncane kabi. Ngimncane ngamitha nonke nisend o-cash send. Nonke. Le ngane kahle kahle inomala ku-TikTok. Inobaba. Inobhuti, inosisi, inomalume, inokhokho, inayo yonke into la ku-TikTok le ngane. Sonke nje sobe siyondla nje. Makuwukuthi nje ngimithi mina, nonke niyondla, niyafaka imali, niyafaka nonke. Ngeke phela ngize mina ngihlanye ngedwa mina beningiyekile lana ngisemathandeni ngingedwa nilokho nibukile. Nahlukana sotapa. Nice couple. Abantu bami. Manje senizongilaxaza ngoba manje sengizoba nengane-ke. Cha no, nonke nizokhokha. Ngeke phela. Ngathi ngingenama-savings for uDisemba. Cha kuzomele ukuthi wenze iplani-ke vele why ungasaphosti shuthi umitha. Ngabe yithi phela bewethumile. Vele. Kahle in other words vele yinini eningithumile ukuthi mina ngihambe ngiyoba nengane. Vele. Hello. Yabona nje lento. Yabo lento. Mina ngeke ngikulaxaze. Yes. Ningangilaxazi nina guys. Amashumi enu nje azoyenza i-difference. Imaki ikamshana lapho. No, isendlini yami. Wajabula wedwa. Mina vele as usisi omdala wengane angeke ngondle. For ini-ke mami? For ini sisi? Hawe ma. Induna. Are you renting there? Yes. Okusho ukuthi nathi sokhulisa lapho. Nina nikhulisa ngokusenda imali nje kuphela. Angithi? Nikhulisa ngaloku kuphela. uMasigananda akekho semsebenzini, usawusebenza, uyosebenzela ikusasa lethu ney'ngane zethu ey'ningi ezizayo. Niyayizwa leyo nto? Yebo vele Nkosi, yinina.
ingane na-21 exolo nebhanana. Hawu, uvele umithi mina ngibona ngobuso bakho. Yazi ave ngizongishaya nina, uyabona izinto ezingekho. Ungiplaga ngento ey'nduna, anginankinga. Shuthi ithina esahluleka ukwehla imoto ihamba. Yebo, zizoba ziningi ngoba nayithanda lento. Hhayi, ave ungichaza uma usuthi mabasha no. Ungihletshona uba umithi. Hayi bo, ave ngizongishaya-ke nina. Ngathi una-15. Hey, hayi. Usungasho phela uthi ngina 15. I don't mind. Ubuya nini Masha no? Angibuyi lapho mina. Ngihlangene namaXhosa mina. Makasha no, uyamazi u-Amila. Muphi u-Amila? Baningi mina u-Amila engibaziyo. Mpho Amila kaloku. Hayi mama unjani? Ngicela ukwenza ikhanda uzongipromotha ngidinga ama-custom. Okay, ungisendele u-hi love kwi-inbox. Uhlala kuphi nendawo wena Yonela? Angazi mina lento enikhuluma ngayo. Ngoba mina ngikusnapha. Ngiyancishana ngoba ngithanda ukuphisana.
Ngizodlala wena manje. Disemba ongaka mama. Hehe, hayi. Yini wahamba ngathi ukhulelwe? Angikhulelwe mina. Angidli amasi guys. I'm allergic to amasi. Ngidla ubisi mina. Milk. Asiyithandi-ke vele izinto ey'bhedayo. Amasi ayabheda guys. Hi Isa. Usuka lami lisemsebenzini. Cause kumnandi ukudla ngilele kanje. Mina nomshana siyithanda ey'bhedayo. Nisendeni imali guys, ebox awu 36 rand lo. Ngiyithengele kusasa mengibuya esikoleni guys. Ave ngimthanda yo. Ngimthanda kabi. AmXhosa. Ngiyagula-ke nokugula cabangani yo. Thank you. Symptoms of what? Guys, ngiyoze ningibone kudala-ke manje njengoba ngiphuma la ku-live. It was for school, Tebi. Ngathanda usafunda isikole mina. Ngiyabonga silindile. Mamshana ucela undifollowe back. Okay. Umntwana athathe amehlo akamama. Hayi. Bye-bye guys. Ngobuye nginibone guys because ngikhathele manje sengifuna ukulala. Ngikhathele namhlanje nje angikaze ngilale-ke namhlanje. Usuku lonke cabanga. Ngiyoze ngizele ebusuku
ngizele ngcono mhlampe ngibuye ku-live ebusuku-ke, hhayi manje cause manje ngiyazela ngikhathele Nkosi yami. Ngimphathe kahle umntana wenu. Niyamazi ukuthi uthanda udlani? Umntana wenu makwenze njani? Umntana wenu menitshelwa yimina ukuthi umntana wenu. Nina nitshela mina ukuthi umntana wenu ayisekho right leyo nto cause anazi ukuthi udlani, anazi ukuthi uthandani. Anisendi mali, anenzi lutho. So yeah. Ngizobuya ebusuku-ke guys, ngizobuya ebusuku. Mengalala nje manje. Mengalala. Uthanda ipentshisi. Lelo pentshisi lithengwa ubani? Lithengwa yimina, lithengwa yinina. So nina nikwazi ukungitshela ukuthi ingane yenu. Kumele mina ngitshele nina. Ngesikhathi engibona ukuthi ku-right ukuthi ngitshele. Cause ayikho into eniyifakayo. Anifaki imali, anenzi lutho. Mara mos azange usitshele ukuthi umithi mos wena. Vele angimithanga mina. Awusixelelanga nje ukuthi uthandani. Sikhathi bani ebusuku? Let me say guys ngo-9. Yeah. U-9 alright. 9 alright. Cause if ngilala manje 4, 5, 6, 7, 8. Yeah guys, ngilala u-5 hours mina. Ngizovuka ngikathele ibhadi. And kumele nifike nje ningixoxisa nje njengoba nixoxa kanjena, nisenda ama-comments nithini. Cause mina ngeke nginikhulumise, ngizonibheka kanjena. Ngizobe ngikhathele ngiyimvithi ngaleso sikhathi. Bye-bye-ke ngizonibona ngo-9 sharpini.